Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Abafuna ukwenzeke ubulungiswa abantu ezikoleni zokuxhumana ngowesifazane oneminyaka engu-35 unamhla mthwa wadutshulwa wabulawa esemontweni yakhe ngo-April. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi elanibula khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamuyelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda, ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ngizocela usilandele ku-Instagram @zwide. Bafuna umthetho udlale indawo yawo abantu ezikoleni zokuxhumana emva kokusabalala kwezithombe wowesifazane unamhla mthwa ubeneminyaka engu-35 wadutshulwa wabulawa esemontweni yakhe. Lo wesifazane izithombe ziveze ukushaywa kabuhlungu anduba abulawo. Upremier wase-Eastern Cape Oscar Mabuyane naye ubesehlaba ikhwela egqugquzela amaphoyisa ukuba mawalisukumele phezulu lodaba lokubulawa kowesifazane ngesikhulu isihluku. Babe sebekumatanisa ke nokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Uphinde wathi uzibonile izithombe ezisabalele ezinkundleni zokuxhumana zokubulawa kwakhe lo owesifazane wabulawa ngo-April. Bathi ke imbangela ayaziwa. Lokhu ke bathi sekuyinto ejwayelekile yokubulawa kwabantu besifazane. Izithombe ezisabalaliswe amalungu omndeni lokubulawa bakumatanisa noyisithandwa sakhe. Yize noma ngakatholakala ukuthi ngabe ubani ubulale yena unamhla ngesikhulu isihluku. Abantu ke bonke bahlaba ikhwele ezinkundleni zokuxhumana bathi umthetho uma uthole ababulali. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.